bafethu manginibingelele nje nginamukele kuyona i-YouTube channel yethu enohlonza kakhulu si-Update TV. Obingelelayo yena uSandwa Anyembe ungambiza uMasolution Motor. Bafethu ngiyacela ningeseke kakhulu mangabe usuku lwakho lokuqala kuyona le channel, qinisekisa nje ukuthi uyalisebenzisa ucindezele lolu button elibomvu elibhalwe subscribe, uphinde press yona i-bell uzositholela ama-notifications noma ngabe noma ngi-upload i-video. Ungakhohlwa ukucindezela i-like button ukuze nami ngikwazi ukuqhubekela ngaphambili. Kodwa ngaphandle kokucitha isikhathi sakho masingene shi odabeni. Namhlanje siphethe udaba laphana ke ngomculo kaMaskandi ke uSenzo Ntencane wakaZondi, okubukakala ngathi izinto zimhambela kahle kakhulu kulesikhathi sonyaka njengoba eseqale nawukushelwa izitolo ezinkulu zifuna ukuthi ke azikhangisele. Emuva nje okwaqoka lapha nesitolo esidayisa impahla ezibizayo kakhulu lapha eGateway crossover ukuthi ke abe yinxusa la khona. Lokusho likhulu ke bafethu kuyena ke uNtencane, njengoba sazi ukuthi uKotini uhamba phambili kubaculi bakaMaskandi, futhi kuyabhekeka ukuthi ke ugqoka impahla kamalini. Lesi sitolo ke isitolo nje esaziwa kakhulu ngokudayisa impahla ebiza kakhulu, futhi ke sidayisa impahla egcwele lapha kubantu ke abasha. Yize nethe akayena lo muntu okhonza ukuchoma, kodwa uthe uyazifela ngemfashini futhi kumjabulise kakhulu ukuthi ke aqokwe yile sitolo. Kanti imuva nje ukwathola uxhaso ke le moto laphana ke, kodwa ke labe selimphunyuka iqathe emlonyeni ngesizathu sokuthi incwadi zokushayela ubesandokuba nazo, kanti bekudingeka ngathi ke zingaba nonyaka ezikhona. Uthe eziningi izinto ezinhle afisa ukuthi azenze kulonyaka kubalandeli bakhe nakubalandeli nje bakaMaskandi, njengoba efisa nokuthi ahambele ama-varsity nje amaningi laphana ayojabulisa abalandeli khona. Bafethu siyafisa nathi ukuthi simbongele ke ngempumelelo yakhe uSenzo Ntencane Zondi. Siyazi ukuthi sendlule kwekuningi kuwona ke lo nyaka owephelele, kodwa nje siyambongisa kakhulu, izinto zakhe zibukeka zisakhanya kakhulu. Mesihlabela phambili sithinta udaba lomdlalo odlala lapha ku-SABC 1 uZalo. Abantu abakhalaza ngokuthi ke selubabukisa ke into engafundisi kahle, njengoba ke kungathi ke lifundisa ucansi lwezingane kanye nabantu abadala. Bayakhala abantu bathi ke lokhu kweshihlava esibi ke kubantwana basuke bebukela njengoba benemibuzo. Siyazi ukuthi lapha kunamadodana nje angazibekile phansi ngokulala nabomamncane babo. Bayakhala abantu ke bathi lokhu kushihlava esibi futhi kufundisa into engeyinhle kakhulu. Bafethu mina ngifisa ukuzweleni uve ukuthi nina ngabe nithinike ngalolu daba. Ikhona i-comment section ngenzansi, ungafika ushiye khona umbono wakho. Ungakhohlwa ukusubscribe, uphinde upress yona i-like button, ucindezele ne-bell uzowathola ama-notifications noma ngabe nini. Okwami kosuku ngizokuvala khona la ngithi